iNingizimu Afrika sibingelele kuzona izindaba zikaBhoqo Online News. Lami igama nguSandra Sandile Prince. Ngiphethe Umawelele. Kunjani mfethu? Ngiyaphila kakhulu baba. Si right si great namhlanje sihlangene la eDandi. For sure. Siseze nje ukuzobheka ukuthi kuzobe kwenzakalani mhla ka-20 July ngoba sazi ukuthi bonke abantu bazobe behlangene la na kanjani kwiDandi July. Ngabe kusho ukuthini kuwena ukuthi ube ngcenye umcimbi omkhulu kangaka? Yo bhuti wami, firstly ngifuna nje ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu for abantu ebebahlela umcimbi ukuthi bangifake nami ngibe phakathi komcimbi. And ngiyayiqala nqa empilweni yami into ukuthi kube nomcimbi obanjwayo oqala before the actual ceremony ubanjwe ukuthi kuzohlelwa kukhulunywe ukuthi umcimbi wangempela uzobanjani. So I see that as professional and I appreciate it kakhulu bhuti wami. Isuka phela into yakho nomculo 2025 wafika wadedela ama-hits uyathandwa ey'nkundleni zokuxhumana ngapha naledi Mawelele wabasematheni likuficele lodumo ubulindele. Bhuti wami ngeke ngisho ukuthi bengilindele. I just wanna say nje umusa kaNkulunkulu more than anything because bhuti wami sibaningi siyaphusha and there are a lot of people aba talented and ukuthi thina sikhetheke uNkulunkulu asinikeze ichance ukuthi sibonakale kangaka. Ngikubona lokho kuyisibusiso bhuti wami and ngiyabonga nakubantu abasupportayo kakhulu bhuti wami. Awutshela abantu mfethu ukuthi abaphuma inkalo zonke mhla ka-20 kuzobeziwa la eDandi. Angazi kwenzakalani eThekwini. Uzobe khona kodwa ke lapha eThekwini? Hayi ngizobe ngiyonke indawo. Uzobe yonke indawo. Yonke indawo. Awubabize mfethu nala eDandi usina kanjani ziyabuya iDandi July ka-2025. My people, bantu basekhaya, please make sure you don't miss this one. Dandi July, Amabhinqa experience. We're gonna be here, I think in 19, right? 20. 20. Yes. We're gonna be here, so please make sure I'll get you. Be with us and make sure you are here. Please. Singakubona yini mfethu ushaya ushuru ngamaskani ngilila mhlawumbe sibona ugqoka ugodo noma sibona ufisharisha umculi kamaskani mhlawumbe ukuthandeni kanje. Kakhulu bhuti wami. I'm an African and yonke into enzeka eAfrica, especially South Africa, ngiya-embrace kakhulu and I'm proud of abantu abayenza umaskandi. As much as we are in different chapters, I feel like if singahlangana something great can come out. So I'm willing, I'm up for it and it's something that I'm working on. Hayi ngiyayiprofisa lento sengiyeza iphimbo lakho nelamthandeni kuhlangene kanje mfethu ngaphuma usweet face. Fresh angifuni ukuqamba amanga. Akunjalo bhuti. Ey'nkundleni zokuxhumana sikulandela kanjani mfethu? Okay, ngumawelele _ ku Instagram, ngumawelele on TikTok, ngumawelele Ntokozo on Facebook. So abantu bangangithola ngumawelele. Siyabonga kakhulu besikhuluma noMawelele bathu TK. Siyabonga kakhulu zona indaba zikaBhoqo.